Number 80, 80.
isikhathini samanje ngizocela nje abaqala ukubanathi nje lethu kuphakama nesibabona sizokwazi ukubamukela phakathi kwethu. Amen. Angifuni ukukhomba ngokuthi uzothi ngiyakhomba bese kuthiwa
Oh,
on the 2nd of March was already this Saturday. See, I didn't bring a shower Saturday. It was so loud in the car of the Amen. So, Sunday was a see you cast out on the bus. But you cast out on the Sunday, Superman will take on Saturday. Amen. We have to arrive early at Christmas season and amen. Okay, yeah, I'm prepared. So, Saturday, and then school was just 55 minutes out of school to July. Amen. And then, also by season, after season, Wednesday, Thursday, Friday, so 6, 7, 8, celebrate the fasting. Amen. Season break, I fasted, also Kule, Asonke, in Mission House, yes, confidence. Amen. And then, our phone training was our contact after church. My own.
busy kakhulu phesheya. Angasuke omunye oseGermany, omunye oseSingapore. So umkhathini bene wabika ngayisho ayikazenzela ngakithi. Ngokuya phansi naphezulu yini. Siyabonga mfethu kuyini yini. uNkulunkulu ugcinile yini. Masamane nasi simelezelo sokuqala esiphuthumayo. Njengoba umvilasi le nyanga ezayo inyanga enkulu kakhulu kimi. Amen. Ngoba ngiyashadisa.
Thank you.
Martin, Season Martin, Wabash, Second Stage, Ukojiwa, Damaya Navas, Ukojiwa, calling people that's a human and charge, and calling people that's a human and charge. Over to this Father, listening now, this is your honor of having city away. Oh, Lord, God Almighty, sitting away, this is a wood. This is a wood, it was a wood, human heart is living. I guess you have seen,
yathusane nabo makuthi mayelwe uNkulunkulu ikona zindezisiwa phansi cela ngisibeni izio zethu ukuze uNkulunkulu alone igama lenkosi ngiyafisa ukungamosha isikhathi ngisho lo uNkulunkulu akubeke enhlizweni yami bese ngihlala phansi alone igama lenkosi cela senamagama nethi bamele sivule incwadi kaLuka chapter 24 Second Corinthians, sivule incwadi kwabaseGalatia, Galatians, amen. Luke 24 akuzushumayela nawe. There are certain things that I need from Luke 24, amen. Second Corinthians akuzushumayela nawe. I will use it to explain the book of Galatians. Praise the Lord. Luke 24, tell us from verse 26. No, verse 27, amen. Oya wami Nkosi,
uyena futhi osenzela amandla okuba yizikhonzi zesivumelwano esisha, singesiso esegamu kodwa esikamoya, ngokuba igama liyabulala kodwa umoya uyaphilisa. Amen. Uthi osenzayo to become ministers of the new covenant, not ministers of the letter, but of the spirit. For the letter kills, but the spirit gives life. And what we can put it in a Jehovah Sinasi, zesivumelwano esinjani esisha ayesebantu obiyethe kodwa esinamoya ngoba incwadi iyabulala kodwa umoya uyaphilisa. Akubona lenkosi ngoba lapho sifuna verse 14 kuya verse 18. Kodwa ingqondo yabo yaba lukhuni ngokuba kuze kube sosukwini lwanamuhla nxa kufungwa isivumelwano esidala, leyo ndwangu isahlezi ingavuliwe ngokuba iyapheliswa kuKristu. Kodwa ingqondo yabo yaba lukhuni ngokuba kuze kube sosukwini lwanamuhla nxa kufungwa isivumelwano esidala, leyo ndwangu isahlezi ingavuliwe ngokuba iyapheliswa kuKristu. Yebo, kuze kube namuhla nxa kufungwa uMose, indwangu isayingozile inhliziyo yakhe, kepha nxa iphendukela enkosini, indwangu iyasuswa. Inkosi inguye umoya, kepha lapho umoya wenkosi ekhona ukhona inkululeko. Hallelujah. Ufike verse 18. Kepha thina sonke esibuka ngobuso obanguliwe inkazimulo yenkosi, njengasesibukweni siyaguqulwa sibe njengalowo mfanekiso ngokuya enkazimulweni, njengalokho kumi ngenkosi engumoya. Amen. Last one khona bamele umpostoli Paul uqhathanisa lezivumelwano ezimbili. Alibona igama lenkosi. Ithina mina bathandikayo. Umpostoli Paul uqhathanisa lezivumelwano ezimbili. Isivumelwano esidala nesivumelwano esisha. Uthi umpostoli Paul njalo afuna uMose. Noma njalo afuna isivumelwano esidala. Uthi vele ikhabi inhliziyo zakhe. Esathi njalo akukhulunywa ngoJesu. Yebo vele iyasuswa. Athi uMose wabulika. Wehlala imasibuko. Lithi phambi labantu bakwa-Israyeli befuna ukubuka. Bathatha iveli.
Bantwana bami, enginemihelo futhi nawe, uKristu aze abunjwe phakathi kini. Bantwana bami, enginemihelo futhi nawe, uKristu aze abunjwe phakathi kini. Jesus name, amen. In Matthew chapter 1, verse 7, uThukulunkulu noma isabisi ithi uNkulunkulu wazisa uMoses indlela zakhe besathi wazisa abantwana bakwa-Israyeli izenzo zakhe. So kulezinto ezintu isabisi ekhuluma ngazo. uNkulunkulu wazisa abantwana bakwa-Israyeli izenzo zakhe, kodwa wazisa uMoses indlela zakhe. Ngenkathi abantwana bakwa-Israyeli bakhishwa eGibhithe, iBhayibheli lithi bafika entabeni yaseSinayi, wathi uNkulunkulu uMoses kumele ithi phakathi kwabo nabo ukuze ehlele phakathi kwabo ngikhulume nabo. Ayikho igama leNkosi lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayehla abantwana bakwa-Israyeli
ukuthi mina ngumphostoli ngenxa kaNkulunkulu hayi ngenxa yabantu. Number one, Apostle Paul lenza iqala ukuthi lo bizile ubani uNkulunkulu. Amen. Nalena yonke yenza uyenziswa uNkulunkulu. Nowadays, my friend, it is important that we prioritize God. Ukuthi angisuphostoli ngenxa yabantu. Kukhona abantu abafana nami abashumayela. So that abaphinde babizwe futhi. Abashumayelayo ukuze bathandwe abantu. People who are doing this so that they don't offend people. Amen. Unfortunately, Apostle Paul put it, if I am a pleaser of people, I am not a son of the Lord. Oh, I know I'm the Lord is prioritizing God. Yes, I'm not a man. But today, they are embracing the law of Moses and the gospel of Jesus Christ inside the soul. Even this and the gospel of God, no. We can't have this in the church. Now, for a woman, which you are going to see the final soul, Jerusalem, and the truth, because of our root. Okay, so just what was happening. Amen. Galatians chapter 2, verse 20. What I say in our opinion, what was saying in Christ, opinion again. Actually, in a lot of truth, the footing is she said, you just said, I won't come and go. Who wants to know? Amen. As actually, I will get there from my head. I don't come and go. That's your part. Who will happen when the messages? I can say, you opinion.
Praise the Lord.
Amen. This is how
I'm